Sanibonani bafowethu, ngazi ukuthi niyaqala bafowethu ungena kule channel, ngicela wenze okulungile ngane yasekhaya. Subscribe bese uyalike, bese uyafollowa, uyashare, utshele nabanye bazi ukuthi le channel isikhona. Into ezokwenzeka wena ozowenza ukuthi ikhule, wena ozokwenza ukuthi sabazi naye abantu. Indlela nje kufanele wenze ayilula. Wena subscribe, ulike, udlulisele kwabanye. Namhlanje ke usophongolo la uthi isencutshana isigodi isencutshana egroundini la engabe ngaze ngafika khona. Sekuze kwasa-ke sila sinensizwa yasophongolo ukhuzane uMfokandlovu wena umazi ngoGatsheni. Sabona mfowethu. Yebo njani Nkosi? Siyaphila qhawela kithi. Siyaphila. Gatsheni mfowethu, yasayinhle into yakho. Futhi ngicabanga ukuthi kulo nyaka ngicabanga ukuthi esingaki namhlanje esi4 esithathu esithathu kulo nyaka. Mangathi uGatsheni ubuka ngokuhamba kweminyaka kulo nyaka angathi nje ngokubuka umcimbi wakhe indlela ohambe ngayo. Umcimbi nje usushilo futhi esathu khona. Kanti ke shawu 7 noma seshayile noma kuyo 8 njengamanje. Nali ilanga liphumile kodwa abantu nabo basekhona indibaningi. Bawu support umcimbi, abalwi bajabule umculo. Lokhu kusho okukhulu kimi. Jabule ngendlela engathazeki bafowethu, indlela isupport ebengayo ikakhulukazi kulo nyaka. Hlazi bakhona yonke iminyaka kodwa kulo nyaka ngibona ngathi amazinga akhuphuke kakhulu. Abantu basupportile, basesekile ngaphandle kokunanaza. Nawe nje ungaba umfakazi wami, ubigcwele mama nalapha eGrandstand, ubigcwele abantu ground lonke belina abantu ama-VIP nama-VIP bagcwele nakhona. So siyabonga kakhulu. Mhlawumbe sinabantu abangaphezulu kuka 20,000, maybe close to 10,000 if I'm not mistaken. Into ethayibe kanjalo. uGatsheni ubonakale engena ngo-12 ebusuku phakathi kwamabili ubefuna uletonza ubona begqokise kahle kanje mfethu. Hayi ngiyenza ngapha empangeni, so hayi yenza kahle umsebenzi wayo. Hayi mfethu siyakubongela, mfethu siyakubongela ibigqokise kahle ngale ndlela ubuconza and ububonakala ukuthi ujabule. Uthema ugibela ngo-12 indlela uthema ungena ngabona uGatsheni ujabule uthokozile. Bengijabule kakhulu, bengijabuliswa njalo izinto ezinhle engiyibonayo zenziwa abantu bakithi. Akubona abantu basophongolo kuphela esinabo la, abanye basuka eThekwini, koSwazilandi, koMpumalanga, koGoli, emadolobheni ahlukahlukene khona la eKZN. So siyabonga kakhulu bafowethu. Gatsheni abafowethu abanokufaka isoil emsebenzini and baze bachoma ukuthi bafake isoil emsebenzini womuntu, abantu bathi usibanibani usefile uhlwehlelwe yizinga. Mfethu yini ongayidlulisa kubafowethu njengabaculi, njengabahleli bemicimbi? Yini ongayidlulisa mhlambe ngosuku lwanamhlanje nangomsebenzi wakho ophumile omusha? Le ngoma mfethu aningibongisele. Okay, qhubeka utshela. No, akukuningi kakhulu engakusho phela. Kunamathalente emhlabeni mazizala zifubethe. Mhlawumbe noyenza lokho kusuke kumsebenzi wakhe, ngizosho kanjalo. Okuyithalente lakhe aphuma nalo lapho makhona. So into eyenzakalayo la ikhona into enjalo. Abafowethu nodadewethu abanye bayakwazi ukuthi begxeke imisebenzi yama-artist, beyibeka amabala, besho lokhu nalokhu, kodwa nje ekugcineni sifisa ukuqhubekela phambili ngokukhulu ukuyikhandla. Siyasebenza singama-artist, asibheke emuva. Siyabonga kakhulu nje support esithola ukuba nanoma amagama evela lapha nalaphaya, kodwa isupport iyavela and nathi soqhubeka sisebenzele umphakathi ngokuyikhandla. Isiphi strategy osebenzisile Gatsheni ukuthi ukwazi ukudayiseka wonke amathikithi? Ngibonile sold out amathikithi. Lokho kukhombisa ke into enhle ukuthi amathikithi before umcimbi uvela ukuthi sold out. Leyo nto isinikeze okunye. Bengikubona ugijima ko Shoprite, ugijima kobani, ku social media wakho ukhombisa uthando ukuthi umuntu owenzeka ukuthi uzothola ithikithi elukuthi obese nalo wenza. Isiphi strategy? Le strategy osebenzisa ukuthi le strategy engisishoyo isono osebenzisile. Mawungathi uyasiqhubeka nakweminye iminyaka sisazoqhubeka sikusebenzela imakethe. Simakethe kakhulu thina ngendlela ehlukileke kodwa. Mangithola abantwana bedlala mina ngiyehla ngidlale nabo bese ngicela ukuthi becela abazali babo ukuthi bethenga amathikithi. Mangithola abantu abadala besebenza ngifike ngibabambise lapho bese ngibacela ukuthi ngoba nikhona nje abantu abadala senothingile namathikithi. So nje kulula kimi ukumaketha ne-team engisebenza nayo i-active ngendlela eyisimanga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nje K-Match Thobani Member ngendlela ayikhandla ngakhona. Uma kuza ngasemsebenzini uyayikhandla kakhulu
uyakwazi ukucabanga ejule maqondana nomsebenzi. Imakethe into ephila kuye. Nginanazi ukuthi amanye amaplani amaningi alamaplani aqhamuka kuye uyindoda ekwaziyo ukucabanga ngaphandle kwebhokisi. So silapha nje enxa yemakethe nanothando-ke asingalikhohlwa phela uthando esilithola kubantu. Abantu bakhomba ukusupporta ngendlela eyisimanga. Akujwayelekile lokho endaweni nasemakhaya. Gatsheni silindele umsebenzi kaGatsheni omusha. Sibonile isingili. Yenza kanjani isingili yakho enkundleni zokuxhumana? Uhappy ngendlela yenza ngayo? Umsebenzi omusha uphuma nini? Yenza kahle kakhulu isingili. Umsebenzi omusha ngiyawulungisa njengamanje. Uzophuma ngekudala cishe ngeshaye uDisemba noma yashaya uDisemba ngekube late. So nje kuyasebenzeka abantu bayasupporta ngendlela efanelekile. Siyazi umculo walamalanga usuthengiseka online, so abantu bayasupport ngaphandle kwenkinga. Kuyabonakala nje ukuthi into abayenza bayayithanda. Mana mangathiwa iquantum liyaphinda liyabuya kube bethuka ungalingi i-chance usho ukuthi ungaphinda ulande. No. Isifiso sami ukuthi bonke abaculi behlomule kulo mculo wethu. Angizwani nokuphinda ngokuthi lokhu kuwina mina. Nama abathi nginawo nje anele. Angifuni lokhu kubuka mina ngedwa. Lezi ingane ziyacula phela futhi. Kungani kumele kubuke mina ngedwa? No, ake sibonge ukuthi uzasophongolo uGatsheni uMfokandlovu. Sibonga nje ukuthi ukuhlonipha nokuthi ukwazi nathi si-channel enqanyanyana. Siyacela futhi usitelele basifollow as of the project lezi. Kana zakwethu follow one. Niyazi kumele kwenze. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.